Bafowethu wayengenza kwethu ngiyakhumbula izolo ngenze ivideo lapho ebengithi khona uGeneral uNhlanhla Mkhwenazi ungasenhle. Futhi bengiqinisile ubhokile isizathu sami sokuthi ngithi ungasenhla kunamacala ayevuliwe. Umuntu owayengemuva kwamacala lawa avuliwe kwakade ku uFidel Adams. Namkhumbula uFidel Adams ona enye yama political party futhi oyimember yeParliament njengoba sikhuluma nje. Niyamkhumbula yini uFidel ngicabanga ngibiza uFidel Adams oyi MP njengoba sikhuluma oleader iqembu lezepolitiki angazi ukhaladi what namkhumbula umuntu obe behind lesikomkomu noma lamacala abekade kuthiwa aphethwe iIPD ekufuneke khona kuphenywe uGeneral Nhlanhla Mkhwenazi noCommissioner uFani Masimula. Ngiyakhumbula yini lokho na? Angithi lamacala lawa manje esithi iIPD iyawa withdraw. Wathi Mkhwenazi cha niwa withdrawela. Wathi Mkhwenazi cha uma nithi nawe withdraw lo macala noma seniwa withdrawile hambani notshela iCommission ukuthi niwa withdrawelani lawo macala. Kusho Ndonga, kusho uGeneral Mkhwenazi uNdonga. Ay Ndonga, General Mkhwenazi, I salute you sir. Ay ushilo uNdonga uthi lamacala manithi niwahoxisile iIPD nithi lamacala niwahoxisile hambani notshela hey hambani notshela iCommission. Kunamadlanga commission efuneka noyitshela ukuthi niwahoxiseleni lawo macala. Yes, kuna ad hoc commission iIPD ekufuneka noyitshela ukuthi lamacala nithi niwahoxiseleni niwa withdrawelani lawo macala. Hambani abantu ebebeza neskimu la omunye wabo siyamasonke usephume kaningi waba bold uFidel Adams ngalamacala akhe and sinokumbona bona njalo eParliament ehlezi kwibackseat ethule elalele ngoba bane agenda bayiphushayo yoba sibaba abakhulu ababhizi nokuthi funeke ingane zethu zibulawe ngama drugs bama defender ama drug cartels. uFidel Adams umuntu oyi MP njengoba sikhuluma okusho ukuthi kunabantu abamvotelile. Yes, uvoteliwe wakwazi ukuthola nesihlalo sokuthi angene eParliament abe MP. Uyangizwa mfowethu? Uyi MP njengoba sikhuluma uyena umuntu obekade engemumva kwalamacala, umuntu owafabricate lamacala, umuntu obene information noma onolwazi lonke lamacala lawa akokotheliwe akhandiwe bekuthiwa akuphenywe kuona our own general no Commissioner uFani Masimula uFidel Adams. Futhi umuntu obekade exhumene naye impela ehlangene naye nakhumbula ukuthi umbandlana waphumela ubala lo ngasafune manje ukuyotestify eParliament uPaul O'Sullivan. Yebo futhi lalela insizwa engasenhla kodwa abafana bangezansi ungasenhla uGeneral Mkhwenazi umile lapha ngasenhla uminse akahleki akadlali nengane so nje akayona uGeneral Mkhwenazi into okudlala. So ke njengamanje njengoba sikhuluma nani ukuthi uGeneral Mkhwenazi uyayidemanda lento yokuthi hambani niye kwiCommission inosho ukuthi why ni withdraw lamacala. iIPD go and tell iCommission sting accountability la sting accountability. Into oyenzayo ufuneka siyazi ukuthi uyenza ngasiphi isizathu. uGeneral Mkhwenazi is demanding the accountability. We need answers. Sikhanti manje sifuna ukuphendula ukuthi lalela lamacala lawo iIPD ethi yawa withdraw iwa withdraw ngaliphi
hayi ngimi nami lapha hayi bona ngiqhishile ngihleza beBack City angidlali angifake ngisho ikepisi yabo ngimile nje insengi ngimile ngiyintsini futhi ngishilo ukuthi yabona ke bangizukulala kakhulu ke manje 100 times angizukulala 100 times ngoba uthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lamacala ayiphithi niwa hoxiselani ahoxiselweni manje wahoxisa ayiphithi hambani notshela ayiphithi ukuthi hambani notshela iCommission ukuthi nawo hoxisa umeli uNdonga mina ngithi nje Ndonga Shamasi ngimi nawe abayo sifuna ukuzwa abayotshela betshela isizwe ngithi bebememeza bekhuluma kuma social media bekhuluma benza all live benza yonke into bekhuluma besho lokho ndangamanje abenze njalo futhi phela iIPD yakwazi ukuvumela ukuthi kuzokhishwa information engekho emthethweni yenza zonke izinto engazenza isebenza nabantu bathi abathize ukupromote ukukhohlakala kupromote corruption must fall. One of the biggest things lelizwe lethu icorruption abafowethu idla umunyu. Yes, corruption idla umunyu. Idinga iIPD ngiphuma lobani sichazela ukuthi la macala ayiwa withdrawelani ayiye kwiCommission silindele sikhathele manje sikhathele mkhunqeqe sikhathele mkhunqesti igebenga engenanembeza lesikhathele man enough is enough so IPID go and answer IPID go and answer IPID go and answer kwiCommission ukuthi why you choose to withdraw those fabricated case which was open IPID inina phela naqokela uIPID yona abafowethu yaqokela ukuthi yona ezophenya amaphoyisa makunephoyisa nje ekuthiwa lamba kahle iIPID ethenjiwe ukuthi yophenya hamba ke iIPID uyosho why do you have to choose and who was behind you what made you ukuthi uvule lawo macala and what made you ukuthi now amafile amacala our withdraw our hot what made you simileke sikhanda so iIPID quality South Africa kakhulu